Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Sinenye inkinga ke manje le ndoda le ingiyaseswazini ayikhona engazi ukuthi kunenye inkinga manje kufanele isolveke ayisheshe ikhuzwe lensizwa njengoba ngikhuluma ukuthanda kwayo ngesikhathi ethanda ngaso futhi akwaziwayo ukuthi ngithembeni njengoba ngikhwela idilika kwinkosi yamaNazaretha okunyazike lwezulu iphinde futhi yabuya nenye ke yamavideo la khona ivele libeke ngombaba nje uma ngabe ngithuka ke unyazi lwezulu lensizwa yasiyo ukuthi ivelaphi kodwa ke ithi ingumswati imbamba yona ke ingiyalapha ke Swatini ithi nje ke ingiyakubo nje ke lapha ke bakithi ke kwaDlamini lapho ke ingiyakhona ngale ngaphesheya kwelithango njengoba ke inkosi bikade ivakashele khona. Hello. I'd like to talk to this ritual murderer, this foul ritual murderer, actually ritual murderers, Shembe from South Africa and King Mswati III. Okay, Shembe, listen, let me explain something to you that you don't understand. The country of Swaziland belongs to the people of Swaziland. The country of Swaziland belongs to the people of Swaziland, not King Mswati. King Mswati is not a free, standalone entity. He belongs to the people of Swaziland, along with the Queen Mother. So you cannot say you have not come to Swaziland to see the people of Swaziland. You've come to Swaziland to see the King and the Queen Mother. When you come see the Queen Mother and the King, you're essentially coming to see the people of Swaziland. Ungasitsheli ukuthi awugeze uzokhuluma namaSwati uzobona inkosi nendlovukazi kusho wena Masimbenja. Don't say that, because what you're doing, you agree with King Mswati that the country belongs to him. It's his farmland. Everything in Swaziland belongs to him and everything in it. Okay? So I want you to understand that point of clarification. You cannot say when you come to Swaziland, you're not coming to Swazis. You're coming to Swazis. When you come to the King of Swaziland and the Queen Mother, we know what you're coming there to do. We know your filthy business, that you're coming there to murder our children, to so-called Qinisinkosi, to strengthen the king. So all these children that disappeared while you were in Swaziland were killed by you on behalf of the King of Swaziland. Okay, that's why you're saying you're not coming to Swaziland to see the people of Swaziland, because you're coming there to murder them, to murder their children and cause chaos in this country. We don't want you to ever come back to our country. Young Vashembe, asifuni ukukubona ever again in our lives. We don't want you coming back to Swaziland. Okay? We're going to do something to you next time you come to Swaziland. Wena Shembe, uzoganga la eSwazini, uzoganga. You're killing innocent children and you're hiding behind this fake religion. I've done a whole research on your religion, and I know what you're about. When I shame. So don't come back here and say you're coming to visit the king, as if the king is a free agent, is a free entity, standalone entity. He belongs to the people of Swaziland, as well as Indlovukazi. Inkosi Mswati, inkosi yamaswati. Ngiyathi ukuthi akakwati lokho, ngoba akakhuliswanga kahle. Akathi ukuthi kuba inkosi yini. Yini umsebenzi wakhe? Kuthi abe inkosi la eveni lemaswati. Asisamfuni, sifuna phuma phela. Ngoba uyaganga la kaNgwane. Uyangivashembe, ungabuyi la kaNgwane. Masimbenja, mthakathi. Masimbenja, ungabuyi la kaNgwane. Tobulala abantwana bemaswati. Uthi uqinisa le nkosi le. Uyaganga. Wena Shembe. Sis man. Damn it. This is why maswati ngantshela ukuthi buphelele bukhosi kaNgwane. Funa siqoshe lenje. Sicalele phasi sakhe live. Manje aniva nina bogawuzela. Damn it man. Yabo qhawikazi. Lensizwe isola ke inkosi uMswati kanye ke noShembe ngokuthi ke bahlangene ngokuthwala ke ngezingane zakhona ngale ke eSwazini. Njengoba ke swakala ke Shiyangalasi lapha ke enkosini ke yamaNazaretha kuunyazi lwezulu. Uthi kunyazi lwezulu afika ke eSwaziland qede kwanyamalala ke izingane ke zendawo noma ke zomphakathi.
kwangaba ndaba zalutho. Uthi-ke lento isiyenzeke iy'khawu-ke eziningi ngoba-ke bezama ukuthi-ke baqinisa-ke inkosi uMswati. Uthi-ke lokhu-ke uShembe ukwenza ngoba-ke zama uqinisa kuMswati ngoba sekubonakala ukuthi-ke isive-ke seMaswati asamdingi lona-ke wekunene. Akwaziwa ukuthi-ke lokhu kuyiqiniso kangakanani ukuthi-ke kusolwe inkosi yamaNazaretha kanye-ke nenkosi-ke uMswati ngalesi sehlo. Kodwa-ke lo wesilisa okhulumayo ozibiza-ke ngokwaDlamini uthi-ke nembala bazama ukuqinisana ngoba bezama ukulwa-ke nesiveke seMaswati esizama ngayo yonke indlela ukuthi-ke sikhiphe inkosi-ke uMswati. Uthi-ke babuleleke izingane eziningi, ingane-ke sele njengamanje-ke noma-ke amakhaya kasele engenazi ingane ngenxa-ke izingane zivele zalahleka zafa zabulawa kungazi ukuthi-ke zibulawa yini ngenhloso-ke ukuthi kuqiniswa-ke inkosi-ke yeMaswati. Kusho-ke lo wesilisa-ke lo obonakala-ke lapha evidweni. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.